Molweni ake nginibingelele kuzo zonke izindawo la ukufinyelela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu. Inkulu indaba ke lapha nawe ingane zakwethu sila esikuthulela khona ke izinto ke ezenzeka ezweni sakhile bafowethu. Siyazi ukuthi iqembu ke le-IFP laphana liyenza ama-activation kuzona zonke izindawo emalokishini nasemahostela ke lapha nawe ingane zakwethu nasemaphaki adumile ke lapha nawe ingane zakwethu. Okuhle ke abakuncomayo ke ngalo leli qembu ke wengane zakwethu ukuthi ke ama-artist lawa angasanakiwe ke lapha nawe ingane zakwethu libonakala ke ligijima nawo kakhulu ke lapha nawe ingane zakwethu. Bancome nje ukuthi sebaqashe ke abaculi ababili okubonakala sengazi ukuthi bekukudala ke bagcina ukuqashwa ke emicimbini emikhulu ke lapha i-artist elifana ke wodumo ke lapha nawe ingane zakwethu obonakala ke kungiyena ke ohamba phambili ke lapha ke kubaculi abaqashwa kakhulu ke lapha ke kuma-activation ke lapha ke emanifest. Omunye umculi ke obonakala ke egijima naye ke lapha wengane zakwethu uyena ku-lvovo, yize angakalulami kahle ke esandleni kodwa ke uyabonakala ke lapha bemqasha. Izinto ke lezi ezinhle kakhulu ke lapha ezenziwa ke iqembu ke le-IFP. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinezela subscribe, cinzene bell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta i-video entsha siyi-channel. Siyabonga.